Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Thank you very much for coming. Musa ukukhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare as well. So guys, kune video engitholile uma ngilokhu ngihamba la emgaqeni aka YouTube ngahlangana ne video ka Max Makhanya. Yazi ukuthi nginama video amaningi ngilokhu ngilandelela udaba lwesilo okushada ke nokuhlukanisa nomama uNdlunkulu. So ngase ngithola ke video le ka TikTok eka Max Makhanya ephawula ngokwesilo. Mina ngizokuphawula angizokugcwalisa, ngizodonsa nje I video imamele bese wena uzojuka comment section ukuthi what do you think about that particular comment. Okunye nje ngifuna ukunikhumbuza kona amaZulu ukuthi asinasi isilo. Ya umuntu nje oyisilo kwaZulu asinaso seloku nje kwakhothama umdlokombane. Isilo nje asikakabi naso kwaZulu sizihlalele nje sizihlalele buze. Asinasilo seloku nje kwakhothama umdlokombane asinayo into ekuthiwa isilo kwaZulu. Sihleli nje without king. KwaZulu asinasi isilo. Sihleli nje dengwane, sisele nje dengwane. Ya engathi nje engathi ngingavuka umdlokombane aqhubeka sibuse ngoba sasala dengwane ngokukhothama kwamdlokombane vuka udla amadoda. Sasala nje dengwane kanjalo. Isilo asinaso. Thina sasinesilo thina. KwaZulu sike saba nesilo thina. Sike saba nesilo thina into eyayikhuluma proudly and boldly ithi yona akekho umuntu ozodla umhlaba wakithi kwaZulu. Akekho umuntu ozodla umhlaba wakithi kwaZulu ngisaphila. Thina sasinesilo thina esasivele sisukume sithi nina bosopolitiki. Nina bosopolitiki niyeyisa, niyadelela. Thina sike saba nesilo thina. Sike saba nesilo thina ebesikwazi ukwa confronta ama political leaders. Siwa confronte. Uyadlala wena, uyadlala wena. Selokhu kwabuza umdlokombane asinasilo thina, asinasilo. Asinaso nje isilo thina esabekwa amaRoma. Isilo esabekwa amaRoma abelungu basigxisha amaringi esingawazi ukuthi awani. Asinayo lonto le. Isilo esiloboloma beingane babanye abafana. Isilo esidivoza izingane zabantu. Sithatha izingane zabantu sidlale ngazo sizidle after that sizale sidampe ezinye ayishiya hotel athi uyabuya ahamba ijuba likaNoah ezinye anze ayilobole after that eseqedile ukuzidla ayishiya kanjalo abesethi uyayidivoza. Isilo esidivozayo thina sazi ukuthi lento yokuthi ayikho idivorce sazi ukuthi thina isintu sakwaZulu. Uma ngabe ke abaphathi besintu sakwaZulu sebedivorza isintu sakuphi lesokuthi akudivorce. Idivorce nje ayikho nishadile ingunaphakade ngoba emadlozini ayikho idivorce. Thina sazi ukuthi amagugu masikhuluma ngesintu masikhuluma ngeculture yethu njengoZulu sazi ukuthi abasiphathele yona iculture le ishaya umthetho zosiko lakwaZulu sazi ukuthi liphethwe lapha kulomuntu obizwa ngesilo uyena ogade amasiko akwaZulu ukuthi asahamba emgudwini oright na uma ngabe esintwini lapha ya office lezokushawa komthetho wesintu sakwaZulu kudivozwa. Isiphi ke thina isintu esisele naso njengoZulu ngoba thina sikhule nomdlokombane thina sikhule sazi umdlokombane umuntu obesiphethela amasiko athi emadlozini ayikho idivorce. Umuntu obesiphathele isintu amasiko athi kwelabaphansi kwelamathongo ayikho idivorce. Ayikho idivorce. Manje uma ngabe sesithi thina sinesilo esidivozayo ubani osiphathela isintu? Ubani osiphathela imithetho yesiko lesintu sethu njengamaZulu? Asinaso isilo thina, asinayo inkosi.
AmaZulu as I speak awanayo inkosi. AmaZulu are without king. Njengamanje asinayo inkosi thina. Selokhu kwabuza iSilo uMdlokombane, isizwe sasala singenankosi, sivela obala njengezinqe zembuzi, sisele dengwane, asinankosi. WeMaZulu ake kungene la emakhandeni ukuthi thina njengesizwe salahlekelwa inkosi maqede sasala dengwane, asinankosi. Ingakho kunama disaster nje kwaZulu ngoba ayikho inkosi, ngoba inkosi iyona esesikhaleni sesizwe noJehova, iyona ekwazi ukubonisana noJehova ukuthi isizwe sidingani, inkosi yesizwe. Uma ngabe isizwe singenankosi, isizwe sihlaselwa ziqalekiso. Njoba izinga lepoverty likhuphuka kangaka, nezingane siyajabula sithi ziyaphasa ezikoleni, kodwa ziphasela ama-drugs, ziphasela ubugebengu, ngoba ayikho inkosi enxusela isizwe. Ayikho inkosi enxusela isizwe ukuthi njoba izingane eziphasileke nje, na umyalezo weingane oduduza izingane, ebese inkosi ingene esigodlweni iyonxusela isizwe kwelamathongo, izingane zithola inhlanhla, zithola imisebenzi, zithola amabhasara. Njoba ifundile iphasile izingane, ziphasela ukuthatha labo matric bazo zihambe ziyodla ama-drugs ngazo, ezinye ziyodayisa imizimba no matric. Ngoba isizwe asinankosi. Inkosi ibhizi ney'nkinga zama-divorce, yehle enyuke emakhotha, inkosi isolve iy'nkinga zayo zama-divorce. Isizwe sisikhathadi, isizwe sidengwane, asinankosi isizwe, asina-umbrella, isizwe asinasithunzi, asinanhloko isizwe. Asinanhloko isizwe. As I speak, isizwe asinanhloko, inhloko nje yesizwe samaZulu ayikho, yabuza, yakhothama. Sidinga inhloko, sidinga inxusa lesizwe. Ya, bekuthi nje anginikhumbuze lokho bakwethu. Seningakukhuluma ke nikukhulumayo, seningayenza into eniyenza